Freeze. Hawu, kodwa Jehova, ungaze ungilahle endaweni ephole kanjani? Sengisinde emlazi akandengezi. Awungese lithi iBhayibheli uyasihlelela. Kusho ukuthi uyabona ukuthi uhlelo likaNkulunkulu ukuthi sihlangane. Phakamisa izandla. Uphetheni esandleni. Hayi wenzani uganga? Fourth Industrial Revolution ngizothatha ifoni kanjani? Fanele ufone. Fanele usebenze nina nibuye nenze khuleka ngiwathatha mina amafoni abantu. Ngidubule ngephutha ngibona sibheka ngapha kumina. Khuleka. Uyatatazela. Unoshukela yini? Nakya. Ukuthi manje bengithi ngiyofakela ingane. Hayi khuleka ngikho greedy ngiyacabangelana mina abanye abantu umuntu angakucabangela sisavuna yonke imali kanti ayenziwa leyo nto. Angihlanyi mina ekhanda. Lalela ke before sihlukanise le mali ngifuna siqale siyibonge. Ngoba lithi iBhayibheli zonke izibusiso ezinhle zivela kuNkulunkulu. Enethisa imvula yakhe ayinethise kwabanje ayinethise nakwabahle. Okusho ukuthi uNkulunkulu akakhethi ibala. Usithanda sonke. Mina mangibuka wena nje ngibuka umuhle. Ngeke ungizwe ngikujaja ngithi unjani. Mana ke sibali. Mina ke 2 1 ya uthi ngubhansele nganawo u10 ya please nina abantu ave nithanda ukuyibhubhudla imali ungayibhubhudla imali pay yourself a salary uyisave le mali uma ngabe kuthiwa ngelinye ilanga mhlawumbe uba nemali eningi ungayisebenzisi yonke ziholele mhlawumbe uthola ukuthi uzoyiholela isalary mhlawumbe ka20 or ka100 so that izokulasta isikhathi eside imali ningayidli unayo i-credit card nawo kwami no ngeke ngiyithathe ngifuna ukukuyalela nakhona ukuthi ama-bank akunika u55 days interest free so mangabe kuwukuthi uboleka imali angithi vele imali ngeke uyiboleke uyothenga impahla zokugqoka isikweletu sihle mawuzokwenza ngaso ibhizinisi so mawibolekile ibank likunika 55 days ukuthi uyikhokhe lingakucharge ukuthi likunikezile lo mali uyezwa kangithi ngiyacela ngibeke sikanibeni no kulungile so useveka usheshe ukhokhe mangabe kusekhona imali engena ungajaha uhamba othenga icathulo senokhalala ngathi niyama billboard aphesheya ave nhlupha thenga nje kusimangela kuthungele something eright uyezwa no kulungile kube grand hawu kusasa sengisinde nasenandi imbala ngizobanjwa la